Amehlo. Oh, angisakhathalanga. Yo. Ungayithethi loo nto leyo. Yho. Yo. Ha baby, ngikhathele zwana. Hope at last, ne? Wow. Say that again, sweetheart. Sure. Ooh, Lord. Ah. I-dust ela endlini. Ah, baby, ah, baby, don't start. Don't start that. Please, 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 please. Yazi ngoku siphumle mntu wam, sihlambe, silale. Usho uzongiklinisa kusasa? Yes. Benditshilo nje kuwe ndithi yonke into esiyenzayo siyenza sobabini. Mara wena. Usithandwa sami yazini, angazi angikho excitement enginayo about this honeymoon esibuya kuyo. It was so amazing. It's only because of you. Ah. And yazini, to top it all, Baby. the surprise boat riding. Ha! Ah, baby. Eh bendiyazi. Ha, eish baby. Eish. Woo, that was the best. I know, man. Marazi, oh, sithandwa sami, I really need to tell you something. Okay? What? Sithandwa sami, I love you so much. Okay? I really do love you. Thank you. Thank you so much for choosing me to be your wife. Thank you. I love you, baby. Okay. Nyoko into endiyithile phambi komfundisi. I mean it. And then I'm ngimisele ukuba umfazi oqotho kuwena ngaso sonke isikhathi. Come here, baby. Ma. Kanti ukhona la ekhaya? Yebo ngikhona, bengicabanga ukuthi ungibonile ngifika nje. Angithi umzala angitshelanga ukuthi wena ukhona. Hey, loyo yena. Uphi uma wakho? Uphilile? Uma yena uright. Uright. Ngazi wena. Hayi, nami ngiyaphila kodwa hayi umzimba wona ukhathele. Umshado hayi ngizwile. Ngikhathele lo mshado. Hayi, umshado bezibuya. Hayi besibuya. Hayi Nkosi yami. Uyazi ngifuna ukwazi nje ukuthi inkinga kamama wakho yini? Wayengezange emshadweni? Uyamazi uma uhleze nezinto zakhe. Ukile leza zinto. Uyamazi. Ngiyamazi. Hey, Hayi. Masithembe ukuthi bazophathana kahle. Bangasiphuki. asithembe njalo. Hayi ngeke sihambele mahhala kuye emshadweni. Hayi ngeke. Yazi bona bengike ngazama ukubafonela. But abazange balubambe ucingo lwami, angazi why. Hayi. I don't think ukuthi ke kunenkinga. Ubazame futhi. Hayi, ngizobathini. Oh, awuthi ngiphathele nje into enyana nje ukuphuza ngiyeza manje. Hey, ngiyabonga. Okay, sami sami. Baby. My love. Yes, love. Cela amanzi, sweetheart. Okay. Please. Ungayifaki laa nto yakho. Ndiyakwazi kaloku wena. Uyibaxa. Eh? Ngiyakuzwa yazi. Hayi ngiyakudlalisa sithandwa sami. Yazi nje. But I wouldn't mind. Fake enye phezu kwenye, phela ungenze enye phezu kwenye. Right? Yazi uma ukhuluma kanje ungikhumbuzani? Ngikhumbuza wa honeymoon. Uvele ungibuyisele lapha nje. Yazi sithandwa sami. Apha endlini ndifuna ibe honeymoon every day. Yonke laa nto besenza phaa soyenza apha endlini. Qalile ngithi. Oh. Anyway, yazi sithandwa sami ngiyacabanga. Ngifuna ukuya le ekhaya. Ngike ngumama yazi ngiyobheka ukuthi into zabantu zihambile na lezi bezibolekiwe. Ngi-check-e nje ukuthi yonke into i-right. Khumbule phela uma uyi-one. Okay, it's fine. So, uthi ngiyani? Bengicabanga khona manje because vele ngiqedile yonke into bengiyenza la endlini. Cala lokudala uhlelile masa. Hawu, ngicabangile vele. Fine, it's fine, it's fine. Masiyami. Uyangikhapha? Hayibo. Bengitshilo nje into esenza apha ekhaya senza sobabili. Awa. Wow. Okay ke. Singibeke lezi zinto ke sihambe. Okay. Uze lesikhiya apha esitafeni. All right. Yeah. Ma besidibile nje unkosikazi basike sokubona even ngomsebenzi ba. Nihleli njani apha ekhaya zonke izinto zihamba kanjani? Hayi sebenzile wona hayi khathele. Hayi umzimba kodwa hayi sengcono. Songcono ne? Kakhulu, kakhulu. Ubantu. Fanele yazi ma indlela obusebenza ngayo kulomshado. Hayi shema usebenzile, usebenzile. Ngiyacabanga nje ukuthi kube kuthiwa bungekho angazi bengizoba yini. Ah Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu yazi ma wami. Hayi bonga mina. Kodwa nina nambe njani? Ma sokuza pha kuye ke. Ngimlo lazi udaba. Mami honeymoon. Yo, hayi bekumnandi. Uyiphinde futhi ini? Honeymoon. Honeymoon, honey. Ngithanda lelo gama, honey. Hayi kube kumnandi, hayi yazini. Ngicela ukukhuluma nani. Uyabona la emhlabeni kunama departments ne? And njengoba kunama department ngicela ukuthi nginikhulume nani nazi ukuthi umshado udalwe uNkulunkulu. Yonke into ezokwenzeka la kini nitshele yena, niqondise izinto kuye. Enye futhi into engizonitshela yona, bowunabangani nawe unabangani. Kodwa batsheleni ukuthi manje umshado sukhona and umshado ukuthi uhlala ukhona kufanele nani nibambisane. Ngokubambisana kwenu nazi ukuthi nala emhlabeni kunama department, lama department lawa ahlukahlukene ngeke ngiwabize ngamagama. Angeke. Nina into engizonitshela yona, i-kitchen likhona, i-bathroom ikhona, i-bedroom ikhona, yonke into ikhona la endlini, kunama department. So awuyenzi into yase-kitchen e-bedroom, awuyenzi into yase-bathroom e-kitchen. So uyadifferisha. Mangabe nihleli nacabana ngale khona into enixabanisayo ngale eningazwani ngayo ngase-kitchen, ningayithathi nisho nayo ngale ngasekamereni. Ngoba ukufika kweni ngale ngasekamereni nizomosha. Ngoba mina phela into engilindele nje umzukulu. Manje umzukulu uzofika njani kanti akukho mnandi ngale kulela bedroom. Iphelela lapho le ndaba. Qedile mina. Mntakwethu. Bayikutiyete ke. Uthola amaphaphu. Yo. Azongisiza. Hayi bo wazi le tingi lidinga kanjani. Laze lamnandi. Khathalekile mntase. Wasasho mina ngikhathele. Phela lo msebenzi obula endlini. Wabonile mara amakhetheni sibo kanjani? Ngasasho amashidi. Yuh. Hayi, wesike makuziwa la ekhishini amakhabethe. Yo hayi eh. Ngaze ngiyacabanga nje ukuthi kana ukuba bowungekho lo msebenzi wala endlini. Bengiyokwenza kanjani ngingedwa bengiyoqeda nini? Phela ubuyongithatha iviki lonke. Phela vele ngiyazi bangiphethe wena. Sikhokho sami wena. Hawu yazi Musi, udadewenu. Fanele ngikusize ngaso sonke isikhathi. Yo, hayi. Dad, mina ngikhathele manje ngithi ngiyogeza. Fanele yazi. While uyogeza mina ngizothi ukuyoresta kancane ngithi ukulala yazi ngizwa i headache nyana nje. I understand ukuthi why. Cabanga ukuthi nje maybe ilokuba busy kungenze mhlawumbe. Yeah. Hayi, ngithi ngishiye. Okay. Uzothini sithu? Yes. Hey, sorry. Sibali nodadewethu. Hayi mina sengicela indlela, sengicela ukuhamba. Usuyahamba njalo? Akufanele ngihambe noma uyangidinga ekhaya muzi uyazi. Ngabe khona sibali into mhlawumbe sikuhluphe ngayo uhamba. Cha cha. Ayikho nje. Bele ngiphethe kahle kabi. Oh. Kodwa shem kuba khona kwakho. Hayi shem, awungisizile ngiyabonga. Ngiyabonga mntasi. Bekufanele ngikusize. Cabanga sisuke kude phela mina nawe. Eish. Ngasasho. Okay. eish. Alright ke sibali xa sesizonwama noma ngomso nosibali. Cha, inkinga uma uyangidinga kodwa ngizophinda ngibuye. Uyazi mos kusekhaya lapho. Awu anytime vele. Wamukelekile la. Anytime. Hayi. Okay, nkosikazi. Mandikhuphe sibali, mandikhuphe ngizabuya sibali. va? Oh, baby. Mandiphathise sibali. Eish, nkosi yami. Wait, wait! Wait. And then? Babe, Yes, what love. is this? Yini lena Luntu? Baby, ufuna ntoni efowunini yam? What do you mean into ebengifuna efonini yakho? Uba ungajonga ifowuni yam uzibona zonke ezi zinto. Luntu, wena ngitshela ukuthi into yakho into yami eyethu soyithula endlini. Still, Angithi still, ngowucelile wona kufonisa ifowuni yam xa kukho into ofuna uyijonga. Luntu. Are you cheating on me? You cheating on me, Luntu? Yazi wena. Uyandidika nje. Yabona uba kuthiwa nje ikhona nje umntwana omncane odlalisa apha endlini kuthiwa uyayincelisa. Ngeke yonke le nto umbhora ngayo. Yeah. What? Yeah. Oh, Yebo mntana. just guess what, mom? Just guess. Take a guess. Bambi iloto, new girlfriend, I don't know. I wish ungabambi lo. Usajabulanga yo. Today emsebenzini, I've been called to a meeting. Mangifika laphayana ngithola ama-board members, ama-managers ahleli. Okay. And I'm shocked, ngithukile ngisho ukuthi maybe there is something wrong engiyenzile. Mara out of the sudden, bangitshela ukuthi bangikhuphulela imali. Yeah? Lala. Hey, ngiyambonga uNkulunkulu, hey mkhulu lo. Ah, definitely, Ah, Jehova definitely. mkhulu. Hey. Kodwa akungitshele mama, there is something which is trending online. Akungitshele la. There is any verse la uNkulunkulu khona ke avusa umuntu noma uJesu khona avusa umuntu. Hayi, awusuke la wena. Ayikho lento. Uyithatha Bengibheka indaba and ku social network. Yeah, to my Bible ukhona but ngicabanga ukuthi yinto engiyaziyo ukuthi bakhona abantu abavusayo lana but hayi ngokuthandaza. Mama yaphela ngoJesu kodwa Yagcina ngaye uJesu nje. ofana nami nawe. Ke Jesu, ke nana Jesu fela. Yamazi uJesu? Aha uyadlala sinaye nala eSouth Africa mama. Ah, mina iBhayibheli lami ngitshela ngoJesu na. Iphe. Khona umfundisi wala eSouth Africa. The guy ushone Friday, Saturday, Sunday wavuka. Ba bona he di-social media tse tsa lona. Ei, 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 ha o ntshe moo. Ai. Bheka indaba zantambama la uzobona. It's like a statue. Uthi bakavuka amaglove amhlophe ukhamisile udla isteak. Ah, bana ba. Gogo sengaphaka. Awu, sisi. Sisi ninjani? Siyaphila my lovely sister. Siyaphila. Kunjani Mzandile? Ngiyaphila mamncane kunjani? Ngiyaphila. Awuyile emsebenzini today? Hayi angingenanga mamncane. Oh, sisi. Nakhu ngibulawa indlala ke ningiboleke nje noma u50 rand. Hayi, ikati lilele eziko lithe thwishi. Hayi ngafa suka. Anguphathi ucash mina. Mina ngiyaswipe. Ah, uyaqapha nje. Ngiyenza nje. Aha. Mamela mzwa. Ngicela umboleke usisi. U50 rand nje ngizokunikeza. Hawu. Awubonike mfana kamama. Mama yona iyofuna. Hawu, hawu, ngiyabonga ndodana hawu. Hayi ake ngicela indlela. Eh ake ngiphalele. Hey awusajaha. Indlala. Hawu. Kanti ukhona bengike ngikufice la. Ubuya Yini eseyitshintshile ngalokho? Ye, angisho ngamletha umuntu la. Umuntu wani? Olobela ngezingaki? Umuntu wakho. Olobola ngezingaki nje bese kuthatha isikhathi esingaka. Uyabona ke leyo nto yinto okumele umtshele yona esala. Hayi kukhona ukuthi uzotshela mina. Kahleke ntombi. Kahleke ntombi. Wena usuyadelela wena. Ngicela uhambe ma. Awusangazi. Awukahle, awukahle. Hayi ngiyabona usungikhohliwe ntombazane. Umuntu akasazi ukuphumula ngisho nakancane. Uzongitshela ngomuntu wakho, umuntu wakho, umuntu wakho. Suka. Ma. I just don't know, Mama. I don't trust your sister. Why you don't trust her? I don't know, maybe it's just a feeling. But she seems like she doesn't like you. Iyo. Ikhona into enjalo yokuthi umuntu nje akuzonde. It's possible. Uwumntwana kini. Kahle nje. Ma, it's possible, you know that. Mara, let's just say maybe it's an assumption. That's the way I see things. Maybe I'm wrong or what. Umuntu bangaphika nawe, angaphela ngazonda wonke umuntu la elokishini. Wonke umuntu la emhlabeni. Ah ah. No. Maybe indlela engibona ngayo, mara let's just say it's an assumption. Mara, I don't know. Ubona mama. Awuzibheke ukuthi udakwe kanjani. Mina angidakwanga ngithi ngisuthi. Usuthi usuthini? Yile nto eniyaziyo nje nosisi wakho. Yazi nina ningazi nina. Iyona nto ephilelayo le. Yazi wena ufana nse nosisi wakho. Mina nosisi mina angifani nosisi wami. Angithi wena. Nifana nse. Angithi wena umyekele ukuthi alethe amasoko amanyala ama boyfriends wakhe la. Yeyi wena. Wena mama wena wena Yeyi wena. ukhohlakele. Wena Mina Yazi wena nisangazi nina. Ngiyabona seningikhohliwe. Eh! Lezi ngane lezi. Hey. Awusivakashele namhlanje sisithembi. Awu ngizokubona mntakamama. Hayi siphuma ngale kwaMazibuko. Phela uthanda uthengela umama wakhe indlu. Yeah. Ah, umthengele protein. Eprotein. Hey, ziyasebenza sisengane la ngaphandle. Hayi ziyasebenza. Hayi ziyasebenza. Kodwa sisi wena ubukeke ujabulile. Yini inkinga? Ngihlushwa ilezi ngane. Hey, azingazi nokuthi ngiyini. Azingazi nokuthi ngiyini. Hayi bo sisi uzokwenzani? Hayi, ngiyalingwa ngalezi ngane. Uphila yena. Udakwa every day sisi. Udakwa every day, uhlala edakiwe nje. Uhlala edakiwe nje. Kanti nangu noma bonginaye. Akalala endlini. Ulale bafanele. Hayi. Ngiyalingwa ngalezi ngane. Yazini sisi, usuke wayimosha. Uye wamnikeza ifreedom lo mntwana. Uma ethandana nomuntu asuke athatha umuntu wakhe amlethe la kuwe. I-wrong lento sisi. Hayi. Bengithi ngibenzele kube easy. Zibe lula kanjalo. Bengithi ngenza kube easy for bona. Buka ke manje. Two kids, different fathers. Uyayibona ke lento. Kusho ukuthi nalo ozoba naye manje, lo ozothandana no nalomntwana, fanele amlethe. Uyayibona? Hayi ngiyezwa sisi. Kodwa ngakuhamba kanjani? Hayi, kuhamba right. Aha. Hayi, uzama phela indoda simthengele imoto. Hayi, kahle wena. Hayi, ngisathi ngithi uMzandile naye sekathi uzongithengela imoto. Ha! Hayi, hayi, hayi. Angisajabulanga. Kahle-ke usuyakwazi yini kweza labantu? Hayi, I don't need a car. Actually, eish, angikwazi ukudrive. Ngizoqala kanjani? Yo. Hayi. Mama, yazi nginombuzo nje. Buza mfana. Ekhaya beni bangaki? Besiyi-4. Benu-4. Oh. Yindaba umamkhulu yena engathi ufunde kakhulu nje. Wafundiswa abazali. Wafundiswa abazali. Yena yedwa. Phela mina ngasuke ngathola wena. Hawu baba ngiduka. Oh, ingakho yena bebemthanda ngoba bekayiphethe kahle. Hayi bo, kahleke. Awume nje lapho. Usho ukuthini uma uthi wayephethe kahle? Bani wayengayiphethe kahle? Ubani wayengayiphethe kahle? Bengisho nje. Hayi bo, bala amagama akho wena. Ubobheka nje amagama akho phela ngimdala. Ngumama wakho okokuqala nje. Awuzungitshela indaba zoma iphatha noma iphatha kanjani. Ubaba wena ingalingi wena. Ha. Na ingane bo. Ungitshela ngoma iphatha kahle, ngoma iphatha kahle. Hey babe. Hello my baby. Njani? Ngikhona njani baby? Sure. Sure. Wow. Ngikukhumbulile yazi. Yo, I've missed you so much. Me too. Yo, thank you for coming, baby. It's fine. Just do it on a start for me. Baby, but you know we have been busy. Come on, baby. You know the situation here, mos. Okay, fine. So, ngi-introduce nini kumamazala? You know that, baby. As soon as possible. Just be patient. Uhlala usho kanjalo like all the time masikhuluma ngalento or maybe kunomuntu. Ah, to hell. Umuntu wakuphi? There is no one who you want, my baby. Okay. No muntu next. Okay. Buya. Ngithi ubuyaphi awuzwa kahle. Yini kanti yini? Ubuyaphi? So wenza umathanda la endlini ne? Wena uwenza ngani kumathanda wakho? Angenzi umathanda mina. Into yazi yamadoda kuphela. Wazi amadoda afana. Nawe wazi utshwala kuphela. Hawu, Siyeke le ndaba. mboni lesi sidaba lesi. Xabana. Usabe lokho. Asuke lapho hambe uyogeza. Sis nokutshwala. Sawubona. Sawubona ngane yami. Yebo. Unjani mntanami? Ngiyaphila. Ukhona baba lapha ekhaya? Yebo, ukhona. Bengicela yena-ke ngane yami. Okay, ungangena ngizokubizela yena. Okay. Sawubona baba. Siyaphila njani? Angiphilile baba. Asiphilile. Kwenze njani? Kunomuntu ongibelesele ngomuthi. Wazobulala nendoda yami. Ney'ngane zami nje zenza izinto eziphambene nje. Akuhlangani nje konke. Uye. Manje ubufuna simenze njani? Ngifuna simvale. Abe broke. Simshaye ngebhobo ngamahlaba. Amuhle kancane kancane azafe. Uyabona uma ngabe ufuna simenze abe broke. Kuzofanele ukuthi sithole imali yakhe Nginayo. yephepha. Nginayo. Khululeka nginayo. Kanti futhi uma sifuna ukumshaya ngezibhobo kuzofanele ukuthi sithole isithombe sakhe, sithole neqanda. Nginakho konke lokho, khululeka, nesithombe sakhe nginaso. Okay. Bazongazi kahle. Yabona nje ngikuthakele la. Bazongazi kahle. Lapha. Hello? Ah, Zamu. Yebo bhuti wami unjani? Ngiyaphila kunjani sisi? Bathi ungaze ngajabula ukufonelwa uwe. Ah, ngisakwazi sengifunga wena mntansekhaya. Hayi sazani bhuti wami. Ngiyobusibala. Ya ukhona usibalo wakho. Uphuma lapha ekhaya. Ngikhona. Uyasontweni? Ah, uyamazi. Kukumanje nje akekho uye khona. Ngiyamazi phela uma ulithanda kabi vele isonto. Ah, ngizoza bhuti wami soon, ngizonibona soon ne. Ngakho ngike ngingathuli nawe mina mntasekhaya. Kumele ngihambe bhuti, khona la ngisaphuthuma khona. Okay dear. Bye. Siyabonga baba umfundisi ukuthi ufike la ekhaya. Sibonga kakhulu. Kufika kwakho nje injabulo. No, kunjalo. Ngithe ngize ngizonibona namhlanje. Ngoba ngiyazi ukuthi njengoba ngumfundisi wenu kumele ukuthi elinye lamalungu uma ngasaboni ebandleni kumele ngiwavakashele ngizobona ukuthi ngabe kwenzakalani. Kusaphileka kodwa noma? Hey baba mfundisi. Ngibona umzimba nje angikho right, angazi ukuthi ngizothi yini. Umzimba wami ubuhlungu wonke. Malanga kusasa kunje akukho nje right emzimbeni wami. And angazi ukuthi ngizothi yini. No, asithembe Gugu. Igama lika Nkosi Jesu Christ eNazaretha uzophila. Amen mfundisi. Uzoba right. Mfundisi. Kumele sithandaze ukuze uNkulunkulu asivikele kukho konke okubi ukuthi kuyasilinga masilele. Nasebusuku nasemini uNkulunkulu asivikele. Siyabonga. Kumele ngikuthandazele sithandaze Gugu. Egameni likaYise nelikaNdodana nelikaMoya Ingcwele, wena Jesu Kristu waseNazaretha wasindisa impumputhe. Umshado ngiyawuchitha lo mshado, awuphele umshado wakho zami, uzophela, awuphele, ngiyawuchitha. Abaxabane, mshaye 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 mshaye, uzama nomkhwenyana ukuthi abahlukane bexabane. Awukho lo mshado, awukho, ngiyawuchitha, uphelile, awuphele, awuphele. Mama, nanga amanzi. Ngiyabonga mntanami. Uzizwa njani kodwa manje ma? Hey. Iyazama. Kodwa kona hey. Kusenzima nyana. Ukuzama ngiyazama. Kakhulu namhlanje. Kwakungcono. Ma, kodwa awuboni na ukuthi these things has to do with your sister's doings? Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngani ngosisi wami? Ngisho kangaki ukuthi usisi wami akangeni indawo la kule nto. Cela usuke la phambi kwami. Ngoba ngizokhula mo. Okay, fine. Cela Mama. uhambe. Awuyazi into oyifunayo. Mara mama, okay, it's fine. Asibheke ke. Ever since mina bengisebenza la endlini bekungabi so. But recently imali yami ngiyasebenza, but akubonakali ukuthi kwenzakalani ngayo. No, kungenzeka ukuthi wena qobo lwakho nje unephutha. Awukwazi ukusebenzisa imali ngendlela e-right. Uwe, ucabanga ukuthi uloyiwe wena? But my guts feeling, mama, ingitshela ukuthi mamncane, mama. Ngicela uyeke lento oyenzayo. Ukhethe phakathi kwalento oyikushoyo. Ngicela usuke ngoba ngizogula wes. Angifuni next. Okay. Usisi wami loyo. Lokhuluma Okay, ngayo. Excuse me. Angifuni nje. Hawu. Hey, Zama. Hayibo, wangena ngey'khwama ezingaka. Hey man. Khuluma nami. Nama blue eye yonke lento yini? Zama. Ngicela ukhulume nami. Hawu, Zamu. Zam, Uphilile ma. Kwenze njani mntanzekaya? Umshado wami uphelile bhuti. Eish, Nkosi yami. Kanjani? Sixabana njalo bhuti uyangishaya. Okungcono ungakashadi mama. Ngathi ngingashada nje kwavele kwaphetha yonke into. Hayi bo Zamu. Manje uxoshile noma uzambele? Hayi bo. Kungafanelanga uhambe. Wena uyazi ukuthi ufanele uhlale emthandazweni. Ukhulele emthandazweni. Mama. No. Uyangithuka lo muntu. Uyangishaya mama zonke iy'nsuku. Nokuwesi ungithuka ngokuthi angizali. Hawu Nkosi yami. Mama. Right. Mama yini? Ithi ngiphathele amanzi. Iza namanzi futhi. Mama. Hayi bo, azongibona. Have you noticed ukuthi like mawulady ngathi awasafuna ukuthi singene lapha ekamereni lakho? Kanti nawe uyakubona mfethu, mina bengicanga ukuthi ngibona yimi ngedwa. Yeah, something is fishy there. Hhayi mara yazi nawe akukho ukufihle okungeke kuvele. This one. Hawu, Eh, Nkosi. nangu uZama. Uzwile bathi uZama ubuyile mara. Hawu, ubuye nini? Angazi kodwa bathi umshado uphelile manje. Shit. Yazini, I have to go and see her. Ubona ne? Ay, kodwa uZama Nkosi yami. I wonder kumoshekile. Baba mfundisi, ngiyabonga ukuthi ubuye futhi lana ekhaya. Sesinenye inkinga futhi lana ekhaya. Umzwandile uthi yena njengoba esebenza akazi ukuthi usebenzelani, akayiboni imali. Kodwa angazi ukuthi inkinga ingakuye okanye kukhona okushaya amanzi. Nokugula kwami njengoba wena wazi ukuthi ngiyagula. Manje nako okunye uZama ubuyile emshadweni. Ubuyile emshadweni? Ngempela. Gugu, Hayi baba mfundisi. Esingakusho nje akungeke sikhulume into eziningi, kodwa nje singasho nje sithi nje konke lokho kwenzekile kubekeni kuNkulunkulu. Yebo. Uyena owaziyo. Futhi uyena onisiza. Niyeke nje ukuthi nilokhu nicabanga ukuthi nina nithakathiwe. Ngiyazi ukuthi seniyababona nabathakathi. Nithi hayi banithakathile obani banithakathile. Seniyababona ngiyazi, kodwa uSathane nje onilingayo. Kodwa ke engikushoyo ngithi kuzodlula. Kuzodlula. Yebo mfundisi. Phinde futhi sikhohle yikho konke lokho okwenzekileyo. Into ekumele ibe khona siyenze nje ukuthi kumele siqinisene ngomthandazo. Amen mfundisi. Asiqinisene ngomthandazo. Akukho ukudlula umthandazo. Akunjalo mfundisi. Sisi, Mama. Ngicela uphathele umfundisi itiye. Sanibonani sisi musa. Yazi wesisi njengoba ngizongihlala nomfundisi uphuma la kwakho. Nenza ngani nina ntombi ukuthi nivakashele umfundisi? Hawu, engabuyokezeni kweyethu imizi. Hayi busisi yini kangaka? Phela umfundisi ebendlula nje ezosibona. Sineyinkinga phela la ekhaya. Nineyinkinga. Iy'nkinga zani ngoba phela nina nisweli lutho nje yithi esixakekile. Hayi sisi wave ubheda. Yini kanti? Kodwa ke awusho uphila njani? Hayi hayi ngi-right sisi ngi-right. Ngi-right yizo nje iy'nkinga zozama. Ah. Hey, kodwa yena uyazama. Hawu bakithi unjani kodwa yena? Hawu zama impela, bona igama lakhe zama, uyazama. Seka right. Yimi nje ngibone ukuthi hayi impilo hayi ihlaba leli liyangihlupha kusasa likhona kusasa lisekho. Liyangihlupha impela lona likhona. Hayi asihlale emthandazweni sisi. Sikhohlwe nje okwezwe. Ngoba kuzosiphelelisa ngemali. Kuzophelisa imali sisi lokho. So singaphelelwa imali. Awu ngiyabonga. Asihlale nje emthandazweni sisi Awu, sihlale emthandazweni. sisi wami. Singaphelelwa Ake imali. nimenzeleni umama wenu ngapha itiye bantu muletheleni itiye. Hayi bo usasuphatha nesinkwa bo ngafa indlala. Oh. Hayi nawe. Hayi wese singilambile phela. Oh. Sanibonani ngane zami. Mamncane kunjani? Siyaphila. Umakoti yini? Uye mama. Hawu, okay. Hayi umphathe kahle nami ngibuya la kini. Okay mamncane. Eh hayi nihambe kahle. Hayi hambe kahle na mamncane. Eh. Oh. Yini? Uyamazi Mamncane wami. umamncane wakho? Yeah, usisi kamamami. Wathi mosikini like makholwa. No, it's no mistake. Ekhaya sisindisiwe. Ngiyamazi lo mama lo umama ojwayele ukuzolanda imithi ekhaya every day. And imithi enzima Come yokuganga. on, imithi yani? Imithi yokuganga Ah, come on. You're lying, baby girl. ngeserious. I don't understand. Hayi hayi hayi. Ufunani? Vaseline phelile phela ngifuna nje ulona on novaseline. Ngifuna ufaka wona. Ngayiphelelami ikamera. Eh ngifuna ulona. Ngizokulethela. Ngifuna nje ungena nje ngithathe ivaseline. Ngithe ngizokulethela. Angifuni umuntu lelami leli kamera. Hawu. Mara unjani mntasekhaya? Injani yona ibastard yakho ikuphi? Yo mntasekhaya yo ngihambe angenzeni. Angenzeni? Yazi ngathi ngizwe isitori sakhe mntasi. Yo, yazi ngazwa kumanje into la. Yo. Uyazi mntase if ungaqala ngithi ngiyakulandisa my life with that guy. Kungasekuseni. Okay, that reminds me. Cela ungikhaphe phela mzala wami. Ngikhaphe wena? Yebo. Eh. Ngeke phela uzongisa kulezi ndawo zakho wena. Ah ah. Yazi sengalunga. Uyambona nje sengifaka nje nama-rock. Yazi sengila, sengine-focus. Mntase, bangalunga bonke abantu. Wena. Hayi asambe, hawu. Ngiyacela mntase. Njengamanje, ngikhaphe manje. Yebo. Oh God, I hope I won't regret this as. Hayi ngiyakuthanda yezo. Sambe wena. Sambe mkeli. Yes. Umuntu uzozithola ebhareni la. Awu, webongiwe bonisiwe namhlanje ungihlasele ngazini. Hawu baba, uyamkhumbula lo muntu engake ngaza naye owanguye owangiletha lapha baba. Ya, ngimkhumbula lo wafika naye la. Hayi phela baba, ngisafuna phela usiqinise lo mshado. Ingane yami phela umshado awutholakali kalula. Hey kunzima lezi nsuku, hey siziyaguga izihlathi. Hayi ingane yami before ke ngikwenze kulungiselela izinto zakho. Akukhona umuntu ohamba naye la ngaphandle omlethile. Baba akakholelwa kulezi zinto. No, nginesibonakaliso sakhe nje for 5 minutes. Eish. Oh, ithi ngimzame baba. Ngane yami mani ngiyazi ukuthi awukholelwa kulezi zinto kodwa manje uke wangihluphula ngaphandle. Ewathi umoya kimi kini nineyinkinga. Yeah, sinazo iy'nkinga vele. Ya, wathi umuntu ake ngibuze ukuthi ubani owathatha iflower ngalesikhathi ushada lapha emshadweni wakho. Yo, angisakhumbuli. Wathi umuntu kunomuntu mani yazi owathatha iflower lakho walisebenza ukuthi ube ney'nkinga wena emshadweni wakho, umshado wakho uphele. Okay. Ya, kunomuntu owathatha isimo sesikhindi sakho sangaphansi wasebenza ngoba evala inzalo yakho ukuthi emshadweni ungatholi iy'ngane. Yo. Uphi uma wakho? Ukhona ekhaya uma. Ungakhona ukuza nomunye mhlampe wakini noma uze naye nize naye la ngoba ziningi iy'nkinga lapha kini. Umama nje ngeke aze avume nje ukuza la. Angeke aze avume. Angeke aze avume, ngifuna ukuqamba amanga. Ukhona kodwa ongamthola mhlampe nize naye la. Ngizozama ubhuti wami. Okay. Akozama ubhuti wakho uze naye la. Oh, okay baba. Kuningi kufanele sikukhulume. Ngizozama ukuthi ngibuye naye. Hey, yazi mntase. Yini mntase? Ngiyazibuza, awungitshele, umazi kanjani lo muntu esibuya kuye? Hawu mntase, ngamboniswa umuntu wami yazi. Awungitshele, uwe wabamba iflower ngisho emshadweni wami? Yemina, lokho kusho ukuthi sengizoshada ngisho. Kodwa eish, inkinga ukuthi selalahleka, ngazi ukuthi la kuphi. Nje lalahleka le endlini. Okay. Yini? No, akuna nix. Awu Zamo. Awu baba, Nhlanhla nje ngakuthola. Iyani Nhlanhla? Mamela. Yazini. Bengikhapha uMabongi ne. Kuphi? Komunye umthandazi. Manje lo baba lo ufike wangitshela izinto ey'ningi ezenzeka la ekhaya. Namanga wena. Yo, manje kuthe ngibuye nomuntu oyi-one wakithi. Manje ngifuna ukuhamba nawe manje, yazi ngeke ngize ngiyoqala umama. Mama phela ngasibulala nya. Nini ke? Manje. Manje? Manje ndoda. Useyaphi ke sambe? Ya, mana kancane ngiyothatha iduku lami ne. Okay. Ungilinde la. Uyangizwa. Tholile. Uyakwazi lokho? Oh, Mzwandile. Mzwandile. Hawu. Zama. Mamkhulu. Mamkhulu kwenze njani mamkhulu? Uright mamkhulu, bakushiya uwedwa mos. Amanzi. Ubonike. Phakama mamkhulu, phakama. No. Uzoba right mamkhulu. Baba sesengibuyile ke nobhuti wami. Oh, ubhuti wakho lo. Oh, Messi. Ya. Awubambile. Ngibambile lephodlela nje. 1 2 3 4 5 6. Oh, lo suku. Oh, Jehova. Ya, wathi umoya kimi namanje kunomuntu lapha kini ongenzi kahle. Engathi nje uyaganga. Wena wahamba wamnikeza imali eliyiphepha, wayisebenza le mali ukuthi wena noma ngathi uyasebenza la usebenza khona kodwa ungayiboni into oyisebenzelayo. Kuleqiniso baba, yona imali ngiyayisebenza kodwa umsebenzi wayo awubonakali. Wathi umoya uma wena uhamba hamba ashawe amahlaba. Ayamshaya impela kakhulu baba, ayambulala. So nje into esengifuna ukuyazi ubani owenza le nto and why ayenza. Athi ukuthi ya man unomuntu lapha kini enimbizayo noma kuthiwa nenzani uyena ofika kuqala kuleliya khaya. Owenza lento ngoba enomona izingane zakhe zingaphumeleli, nina niphumelele. Noma mncane Zamu. Hayi bomzwa. Akekho ngaba ubani? Uma wathi umoya namanje lo muntu uyenziswa inkanuko nomona lento ngoba ebona yena engaphumeleli nezingane zakhe zingaphumeleli. Unenkolelo yokuthi abazali babethanda uma wenu, yena zange bamthanda ingakho uma wenu ephumelele. Hayi nguye. Manje baba singenze njani ukuthi sisizakale kule nkinga? Ya, mina ngezwa ngani ukuthi nithi kwenziwe njani? Hayi akezwe lento ayizwisa umama. Lento esiyizwayo lobuhlungu asifake kubo esibuza imihla namalanga naye akabuyele kuyo. Hayi uqinisile azimzwa, uqinisile. Kunini umama ahlupheke egula ephethwe yilezi ibhobo nasekhaya nje impilo nje iyabheda nje. Awungeke. Cha, ngizoninikeza amanzi akhulekelwe lamanzi enizofike nichele ngawo umuzi wonke ukuze ayikhulumele yena lento engishoyo incwadi kusasa lomthandazi wasitshela ma ukuze azokwazi ukuthi ayikhulumele yena. Ngakujabulela lokho baba, singakujabulela kakhulu. Sihambeni ngizoninikeza ngale la kuhlala khona lamanzi. Mama, ngizophila nethi awukho right. Wena ubuyaphi? Nomfowenu nje. Ningishiya nje. Kodwa niyazi ukuthi ngiyagula. Mama ungasathethi. Kanti ninjani nini? Ungasathethi mama, uyazi ukuthi yazi inhliziyo yakho akumelanga ukwada ngithi. Sesikhona manje. Hayi, kodwa hayi. Uzizwa njani vele? Hey ngiright, awungenzela ukudla, hayi. Okay. Nami. Okay, ngizokwenzela ukudla ke mama. Ehlisa umoya. Yeah, ngizoba right. Okay, ngiyabuya manje. Hayi lengane lezi. Philani mfana. Philani. Mama. Ngathi awukho right mama, kwenze njani? Philani mfana. Indaba mama. Uyagula mfana. Mama ngenze njani mama? Bizela bo doctor. Bizela ugogo. Bizela ugogo. Nabantu bakhe. Bafuna like manje. Manje nengane zakhe zonke. Okay, awuthi ngiphuthume mama. Okay. Gogo. Njengoba ngibizile, kunento okumele niyazi. Hawu sisi. Kunento okumele niyazi. Besekuphutshuma kakhulu uze ungafuni nokulinda nje. Ngikhona. Okay sisi. Ngikhona. Akukho inkinga sisi. Khona into engidlayo gogo la ngaphandle. Ehamba la ngaphakathi iyangidla le nto. Gogo ngikhula nje ngazenza mntakama. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa, ngixoleleni. Sisi siyaxolela kodwa ngani? Sikuxolele ngani? Uthi sikuxolele ngani? Ngadlala umona. Umona gogo. Ngadlala umona nenkanuko. Sisi umona? Zama. Khuluma sisi sizwe. Ngakho konke ngakwenza. Ngokuchitha umuzi umshado wakho ngiyaxolisa. Hayibo. Hayibo. Bengazi. Hayi wena ke bowazini. Yini bewuyazi? Wena besisola vele le ndaba sinomzwandile. Umuntu womthandazo. Umuthi. Hayi ngeke sisi. Nawukhule nje yimi. Nkosi yami. Cha ningixolele. Sisi. Wena uhlanganaphi nemithi kahle kahle ngoba wena mina ongikwaziyo ngawe ngiwumthandazo nje. Angazi. Hayibo. Hayi. Hayibo sisi. Ngixolele. Ngathi ngakubamba ngalezi zami. Yo. Nomzwandile akanamali nje yimi. Hayibo Nkosi yami. Ngakhanda imali yakhe. Uzenza nini lezi zinto? Ngiyaxolisa.